ngena. Ingabe uKhalid ukhona ekhaya? Cha, uKhalid akekho la ekhaya kodwa ngena. Cha kulungile. Ukuthi bengifuna ukubonana naye. Nkosazana Dolka kodwa uyenzelani lento? Ngiyacela ngena. Ya. Hlala phansi. Ngizokuletha lamanzi. Ingabukalende khona into ayenzile futhi. Hey, nomuzela uzokhuluma ngolila. Nkosazana Dolka, ingabe konke kahle? Awungijeni. Ingabe yonke into ihamba kahle? Ini. Angizwanga. Uzokwazi kanjani wena? uKhalid mhlambe Nkosazana Dolka. Awu, ulapha. Kalindi ngiyajabula ukuthi ufikile ubevela kuwena. Ngoba ngiyalela la ngufikile. Ungahlala. Vasandi. Iti. Ha? Cha ngiyabonga. Angilifuni itiye ngiyabonga kakhulu. Noma inankhathai. Sina nankhathai ekhona fikile. Yebo seqediwe wonke ama-order sepakishiwe. Seqediwe. Kodwa futhi ngothe njena uzela ukuthi azokhuluma nami. Manje usho ke uzohlala nathi sabafazi sikhuluma. Ngizophuma. Yebo. Kwenzakalani la? Wenzani ngempela Kalindi? Uyithathelani imali Dolka? Mina angithathi le mali. Uhambelana manga. Khalid wafika emzini wethu wazocela imali angithi? Yini? Yebo baba Kalila, ufike ekhaya wazocela imali ku-AJ. Mithatha na imali. Kungani wenza njena? Lokho kwenzeka ekhanda lakho kwazowena wedwa. Kodwa uma ngabe singabanjwa, angeke ngilivumele igama lami lingene kulento. Lokho kumele ukwazi kahle. Kalindi, letha la imali. Kalindi, letha la imali. Kalindi, letha la. Kalindi, letha imali. Thatha imali yakho. Nkosazana Dolka. Siyaxolisa, ngiyacela uthathe yonke imali yakho. U-AJ bese sinikezile imali okuyiyona ke sinyisa umthwalo emahlombeetho. Yini? Usho ukuthini na uthatha imali ku-AJ? Yebo Nkosazana Dolka, ukuthi bese sinekweletu u-AJ uthe mebona ukuthi sinekweletu wasasinikeza isheke ukuthi sikhokhele lezi ikweletu. Cabanga imali besikweleta 1.8 million rupees. Mawusinikeza le mali izonyusa futhi umthwalo emahlombe, ngiyacela. Lela yima. U-AJ ucela ukuthi wenzeni ngempela? Manje ningimisela ukungibuza yonke leyo nto. Lalelani, ngiphuma emsebenzini emva kokusebenza ilanga lonke. Manje angifuni ukufika la endlini ngiphinde ngikhulume ngomsebenzi futhi ngeke ngikwazi.
Angithi nina niphila kahle phela. Akukho okunye kumele nikwenze la endlini ngaphandle kokuthi nihlale nihlebe. Kodwa mina okwami kuhlukile, bengisebenza kanzima namhlanje. Manje kumele ngihambe ngiyogeza ke. Awume kancane. Angiboqeda ukukhuluma nawe. Yini enye ufuna ukuyibuza? Awungitshela, ingabe uAJ usenginikezela isikhondla? Ngabe usenginikezile indlu yakhe encane? Indlu encane? Hayibo ukhuluma ngendlu encane lo. Akuyona indlu encane leyana bakwethu. Mina ngancishe kumoya qobo mangase ngithola indlu encane inkosi yami. Mina nginikwe passage lonke kusuka le kuya le. Lakshmi indawo engaka? Awungitshele nje mangapha abantu abangaphansi kwakho. Imaki, ukhuluma ngabantu engisebenza nabo yini? Eleven, 12 ufaka u20 32. Impela ke. Bangaki impela? Manje sengiyiphendula yonke imibuzo yenu noma mhlambe nizafuna ukungibuza. Ngoba phela ngiyakukhathala mawukade uhleli phansi kodwa mina bengimile futhi ngikhathele. Ima kancane. Kungani uze wedwa? Kungani ungazanga noAJ? Relax me. Noma ngathiwa sishadile kodwa sobabili siyawuthanda kakhulu umsebenzi wethu. Sisebenza ngokuzikhandla. Mina bese ngikuqedile wami umsebenzi yena esasebenza. Wase wathi kumina uAJ angihambe ngekhaya ngivele ngiyophumula ngingalindi kanje la. Akeve ngikhathalele uyazi. Manje ngeke ngikwazi ukungayenza into eshiyo umyeni wami ingakho nje. Manje ke sesiqedile sengahamba. Okunyeke ngiyaza ningibuzanga kodwa ngizontshela kunankingi. Mina ngizodla idal chalwal encane nje namuhla niyezwa. Ngoba phela uAJ unginika ukudla okuningi kabi njengelunch engitshela ukudla okukhethekile ihotela lethu leli manje ngisuthi ngempela mina. Isisami sigcwele. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.